Umqeqeshi odumile uPitso Mosimane usekucacisile ukuthi ngeke asifake isicelo somsebenzi wokuqeqesha weKaizer Chiefs yize okwamanje engenaqembu. Abalandeli baMakhosi bebelokhu bekhuthaza kakhulu abaphathi beqembu ukuthi baqoke uMosimane kulesi sikhundla esaziwa kabanzi njengomunye wemisebenzi edimanda kakhulu kodwa ehlonishwayo eNingizimu Afrika. IChiefs ixoshe uNasruddin Nabi cishe ezinyangeni ezintathu ezedlule, kwathi kusukela lapho abasizi bakhe uKhalil Ben Youssef noCedric Kaze banikeza umsebenzi wokuqondisa iqembu kuze kube sekupheleni kwesizini yeBetway Premiership ka-2025-2026. Lo mqeqeshi osewini i-CAF Champions League amahlandla amathathu futhi owake waba ngumphathi we-Al Ahly ukholelwa ukuthi umlando wakhe omkhulu wempumelelo umenza afaneleke ukuthi iqembu kube yilona elimqonda ngqo kunokuba kube nguye ofanele afake isicelo esisemthethweni. Lowo oneminyaka engu-61 ubudala uchaza ukuthi akanayo inhloso yokunikeza i-CV yakhe kulaba baphathi bezinkunzi zaseSoweto. Ugcizelela ukuthi esigabeni sakhe somsebenzi akasasifaki isicelo semsebenzi, ecacisa ukuthi lokhu akukhona ukuziphakamisa kodwa kusekelwe endleleni yakhe yokwenza izinto. Ube esegcizelela ukuthi noma yiliphi iqembu kufanele limethulele uhlelo olucacile. UMosimane uveze ukuthi kungenzeka ajoyine iklabhu maduze, ephawula ukuthi cisho njalo ngemva kwamaviki amabili kuvela iqembu futhi lizwakalisa intshisekelo yokusebenza naye. Uthe unokhetho lokuqeqesha kulo lonke lase-Afrika nasesifundeni saseGulf, kodwa isipho kufanele sibe esifanele futhi sibe inselelo kuye ngokomsebenzi. Yize ikusasa lalo mqeqeshi oneminyaka engu-61 ubudala lidonsa amehlo njengoba amaklabhu ambalwa eMiddle East ekhombisa intshisekelo, uMosimane akakuchithanga ukuthi angabuyela kuBetway Premiership. Lo mqeqeshi wakwaqeqesha iMamelodi Sundowns uthe angakwazi ukuqeqesha noma yiliphi iqembu kuleli elingakhombisa ngokusobala ukuthi kungani limdinga nokuthi yini abayilethe etafuleni. Ubuye wengeza ngokuthi uzomubuza umuntu ongase abe ngumqashi wakhe ngomsebenzi wabo kanye namaphutha abo adlule nokuthi bahlele ukwalungisa kanjani ukuze bathuthuke. Wagcizelela ukuthi lolu hlelo luthatha isikhathi. UMosimane uvumile ukuthi lungenzeka ebholeni, wathi uchitha iminyaka eyisishiyagalombili ku-Sundowns neminyaka eyisithupha ku-SuperSport United, okufakazela ukuthi ukuhlela isikhathi eside kuyenzeka.